kakhulu babe washile ekhaya nabo yebo kunabake bathola amathikithi ngaza kodwa baphatheni kahle ngoba ngokuthethonga kanjena ngaze kugcine kuthinayo kahle noma kahle ngomhlaka 23 bese ziyasha yazini ngomgqibelo wona lo amdakana sihlanganeni futhi niyasho asabe sishaya ingoma nje bakhona abaculi baningi njengoba nibonile la sikhona sibaningi sizosho awuthi angikwazi ukwazi ukushaya nje ingoma kuphela